Sanibona njani? Niyaphila bafethu? Asithembe niyaphila. Umfoka Mkhonza lo. Asibonga kakhulu bafethu indlela enisupporta ngayo le channel ngokuthi nibe lana nje nibuke lama video. Isupport enkulu leko emini leyo siyazisa kakhulu la ekhaya. Siyabonga kakhulu. Ngicela niqhubeke nenza kanjalo nisupporta le channel ngokuview ama video. Kodwa okukhulu nakakhulu sicela umuntu okhona la obuka ama video subscribe because ku free of charge. Aphinde afollow na ku TikTok because ku free of charge. Siyabonga kakhulu. Ngibuka amamashi enzakalayo ezweni njengamanje. Usuku nosuku eSouth Africa kunemashi. And mangathi uyawabheka onke lamamashi akhuluma ngama illegal foreigners. So kuyakutshela manje ukuthi lento lena isifana nomlilo wequbula. Yabona umlilo wequbula mawuke waqubuka nje lo mlilo lo uvela usabalale yonke indawo ube mkhulu ungasavimbeki. Kuyakutshela ukuthi into esingayi expecta le kulo June uzoyophela. Kuphinde kube yizo zonke le inyanga lezi kuze kuyofika ukhetho ngoNovember. Kuzohlala kunje. Njengamanje nje ngiqeda ukubheka siyakhumbula ukuthi eNtshezi eScourt lapha eKZN kuke kwaba excuse me. Kuke kwaba nembhikisho yabantu laphiyana bagcina sebaphuma esandleni bayongena ezitolo zabo kufika bathatha impahla batapa benze looting. Kwaba nalokho. Into engitholayo kwakuleyo ndawo imeya yakhona umeya Umyeza njengamanje uqeda kuposta nje ku social page yakhe Facebook yakhe ukuthi bekufanele kube nemarch ezobe iholwa nguye excuse me ezobe iholwa nguye nabanye abaholi bemarch march and march. Kodwa ke manje ngazuthi angeke leyo march isaba khona kusasa. Into ayivezayo la ukuthi uthi bakhulume na baholi bemarch and march ukuthi le march ayisale yenzeka nge-26 June. Nge-26 June inhloso enkulu yokuthi le march ibe nge-26 June ngokusho kwakhe lapha uthi bakhulumile njengabaholi wakhuluma nabaholi bemarch and march ukuthi ayibe ngosuku olulodwa le march kube imarch yesifundazwe sonke yenzeke lapha eScourt. EScourt ila bekutatshwa khona kwenziwa ilooting emavikeni aphelile kuboniswa ukuthi iserious kangakanani indaba yokuthi umphakathi uthi awusafune lutho ehlangene nezidoro zabantu bokufika abalanga okungekho emthethweni. So ke imarch ihlehlisiwe ke uhlehlisile umeya so ibeke ku-26 June 2026 la izoba khona imarch yesifundazwe. Bengibuka futhi lana kunenye imarch mangaphosi sibeqhubeka namhlanje eMiddelburg eMpumalanga. Okuyimarch okuphuma abaningi abantu bayisupport. Ngibone enye imarch futhi ebeqhubeka eDandi eKZN. Phuma inqwaba yabantu bayisupport. Maningi lama march bafethu angazi noma niyawubona umlilo wequbula ngempela. Abantu abasavimbeki. Lokho kusho ukuthini ke? Lokho kusho ukuthi uma ngabe njengamanje uyi-political party ubheka okhethweni ungeyona ingxenye yalabantu abangaka abamashayo. Angiphathi ke uma ngabe uzokhuluma against labantu abamashayo njengamanje uyobufana nomuntu othatha umkhonto azigwaze yena ngokwakhe. Enze lokho okuthiwa i-own goal ngolimi lwasebholeni. So ingakho ngizothi isikhathi manje sokuthi ama-organization azimisele ngempela ukuthi afune ukuvotelwa ngabantu noma ukuthandwa ngabantu noma ukuthenjwa ngabantu. Kufanele akubonise manje ngokuthi abe lapho kukhona khona abantu. I-organization efuna ukuvotelwa ayibe la
lapho kunabantu khona base-South Africa. I-organization efuna ukuvotelwa mayime nale indimbane zabantu base-South Africa ibe mdibi munye nabo ey'khalweni zabo ukuze babone ukuthi naba abantu esingabathemba nesingabavotela. Yiloko nje engingakusho, angeke ngibe ngiyale nale isimo. Kufanele ukuthi ubuke isimo esikuso njengamanje. Kunzima njengamanje ukuthi ungazokhankasa, uzokhankasa kubani ngoba abantu bagcwele emgwaqweni balwa nabo kufika bala illegal. Abantu abaningi njengamanje eSouth Africa bakholelwa kakhulu ukuthi okuyiyona mbangela enkulu yokuthi bangayitholi imisebenzi nokuthi uhulumeni abelokhu ebatshela ukuthi awukhona ukubalekelela ingoba sekugcwele kakhulu eSouth Africa. Ila lento igcwele kubantu baseSouth Africa. Akangikhathali noma ungachaza uthini. Ngiyabona nje ama-intellectuals la nama-analyst balokhu bechaze njalo ukuthi hayibo akubona bokufika abaqeda imisebenzi yenu, even noma bengahamba bokufika abantu ba-South Africa abanandaba nayo yonke leyo nto, bakholelwa kule nto abayikholelwayo ukuthi at least-ke noma kunjalo into yokuqala kodwa kufanele yenzeke ake kukhuqulule kuqala endlini, kulungiswe kuqala endlini, kuke kusale abomndeni. Uyabona mos mangabe kuthiwa mhlambe bekunomcimbi ekhaya omkhulu bese kuthiwa-ke umndeni manje kunento ethile eyenzekile manje la ekhaya kufuna ilungiswe, yini ezokwenzeka? Fanele bakhishelwe ngaphandle bonke okungebona abala ekhaya, umndeni uzokhona ukuhlangana uthathe i-decision ngalesimo esenzekile. Abantu ba-South Africa bakholelwa kuloko njengamanje ukuthi izinto zase-South Africa, iy'nkinga zase-South Africa ake zilungiswe ngabantu abala e-South Africa ngokusemthethweni. Uma kuwukuthi babuya ngaphandle kwe-South Africa ababe namaphepha asemthethweni. Yiloko nje bafethu bengifisa ukusho. Umfoka Mkhonza lo, ngiyacela nje ukuthi abantu baku-understand ukuthi uma ngabe beyi-organization noma beyi-political party njengamanje bengekho lapha kumamashi, bengawasapoti amamashi enzakalayo njengamanje, kufana nokuthi bathela amanzi omhlane wedada labo bantu. Angeke kuze kubasize ngalutho ukuyokhankasa kubantu abangaka abasemamashini. Uyokhankasa ufike uthini? Because njengamanje abantu ba-South Africa bakhathele ukutshelwa ukuthi sizonenzela ukuthi bafuna ukukubona uku-action kanye nabo. Yiloko nje engingakusho. Umfoka Mkhonza lo. So bengifuna nje ukuthi lamamashi esiwabonayo azoqhubeka eside isikhathi, kusekuncane lokho esikubonile. U-government usazofaka ingcindezi, ufakwe under pressure ukuthi wenze into efanele, uqinise imithetho yalelizwe njengoba nalamazwe okuwukuthi abantu bawo babalekela la bayiqinisile imithetho emazweni abo. Ingakho kungelula nje ukungena kalula emazweni abo labantu ngenxa yokuthi uhulumeni wabo uyiqinisile imithetho. So yiloko-ke ukufanele sikulindele. Ngiyayigoba la, ngiyayibamba la. Umfoka Mkhonza la, sihlangane kuma-comments niphawule ngalolu daba. Ngiyabonga, ngicela nisubscribe, it's free of charge, ngeke uze ucharge lutho ngokusubscribe. Ngiyacela-ke ukuthi senze kanjalo. Ngiyabonga kakhulu.